year on Women's Buke sikubingelela sikwamukele indaba ezehora lokuqala emini lezi indaba nizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Magubha nazo ezinohlonze emini nje. Each year on Women's Day, we commemorate the historic march of more than 20,000 women. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthe abesifazane bangonyaka ka1956 babe nesibindi esikhulu. Umengameli ukusho lokhu ngesikhathi ethula inkulumo yosuku emcimbini wokubungaza usuku lwabesifazane. We ensure that a minimum of 40% of those go to businesses that are managed and owned by black women. I-National Empowerment Fund ithi sazimisele futhi izoqhubeka nokulekelela amabhizinisi wabesifazane abasafufusa. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthe abesifazane bangonyaka ka1956 babe nesibindi esikhulu. Umengameli ukusho lokhu ngesikhathi ethula inkulumo yosuku emcimbini wokubungaza usuku lwabesifazane obubanjelwe enkundleni yezemidlalo iDennis Nele ePhofeda eNorthern Cape. Umcimbi walonyaka uhlanganisa iminyaka engama-69 selokhu abesifazane abangaphezulu kweyinkulungwane ezingama-20 bamashele endlini zombuso ePitoli ngenhloso yokuphikisana nomthetho wokuphathwa kwamapasi. Sizobuyela kulolu daba. I-National Empowerment Fund ithi sazimisele futhi izoqhubeka nokulekelela amabhizinisi wabesifazane. I-CEO yawo uMzila Dayimane ithi amanye amabhizinisi athembekile ekhokheleni imali mboleko yesikhwama yilawo aphethwe abantu besifazane. Enza kusiza abesifazane babambe iqhaza ekusimameni komnotho wezwe. I-NEF ngesikhwama sayo ithi ilekelela ukuthuthukisa amabhizinisi abesimame. Uxhaso olukhona liqala ku-250,000 amarandi luze liyofinyelela ku-75 million amarandi. Lusiza osomabhizinisi abaqalayo abakhulisa amabhizinisi abo kanye nezinye izidingo zabo. The NEF of the investments that we make, we ensure that a minimum of 40% of those go to businesses that are managed and owned by black women. That's more, that's a minimum that we invest. So on an annual basis, we invest in those kinds of businesses. Eningizimu Afrika amabhizinisi abesifazane adla ingxenye engu-21.9% emabhizinisini wonke akhona. Lokhu kwenza isibalo sawo sibe ngaphansi kancane ka-22.5 amaphesenti wesibalo samabhizinisi abesifazane emhlabeni jikelele. Iphesenti lamabhizinisi abesifazane lihlukile endaweni eziningi nanezimboni abasebenza kuzo. Ukubungaza usuku lwabesifazane, i-NEF imemezele ukuthi izoxhasa i-Ando Pharma, inkampani yakuleli edayisa imithi emakhemesi okungeyabantu besimame. I-NEF isayinde isamba sika 7.7 million amarandi ukusiza le nkampani ithuthe imikhiqizo yayo nokuzodala amathuba emsebenzi. We've got various businesses that are in that space. There are hotels in the Northern Cape that are owned by women. There are businesses within the petroleum industry that we've supported that are owned by women. UDayimane uthi lesikhwama sizibophezele nokuthuthukisa imbokodo eyisebenzelayo ngokunika izikhundla eziningi ezingeni eliphezulu. Almost 60% of our staff is females. So we are very serious about women empowerment and transformation. Abanye besifazane baseKimberley Northern Cape bathi balwela ukugcina behamba phambili emnothweni wakuleli njengoba bekholwa ukuthi abesilisa kuphela abathola amathuba. Abesifazane bathi bayazama ukusungula amabhizinisi amancane kodwa babona ngathi kushaywa indiva ukuzama kwabo. Bakusho nje lokhu ingoba namhlanje kubungazwa usuku lwabesifazane. Abesifazane bakuleli bathi kuyinselele enkulu kungasebenzi kwabo. Unomthandazo Nene uthi kufanele bazizamele okungamabhizinisi amancane ukuze bakwazi ukubekwa isinkwa etafuleni. Unene uzidayisela ubucwebe endaweni yakhe yokucwala izinwele. Not having finance to be able to pay salaries. Even with myself, I'm still not earning a salary. So having to do an application, you don't get a response, and then you constantly have to go around and ask, how far are you? It becomes a financial impact on the business as well. Abesifazane abansundu bakuleli abangasebenzi balinganiselwa kumaphesenti angama-39. Abesifazane abasha bathi sebeqala ukulahlekelwa yithemba. It's affecting me, because I can't afford things that I want. So
It's putting a strain on me. It's emotionally draining also. It's been 3 years now and it's been very hard because I'm struggling and I also have a baby to provide for. Umhlaziyi wezomnotho ukholelwa ukuthi imithetho yemsebenzi iyona eholele ekutheni iningi labesifazane lingasebenzi. South African women are really on the brunt of unequal, persistently low growth and low attrition rates, but also we're finding that they are on the back end of really facing a harsh and require more protective measures in the kind of labor market that is very discriminatory. Udokotela Muliko unxusa besifazane abasebenza ngokuzikhandla ukubeka isinkwa etafuleni ukuba baqhubeke njalo bangaphosi ithawula futhi bazame ukukhuthaza nabanye. Ngalolu suku inkulungwane zabesifazane bakuleli bamashele Union Building ePitoli ukuyobhikisha bekhala ngomthetho wamabhasi. Namhlanje uphiko lwabesifazane beANC lumashele endlini zombuso phakathi kwabo kukhona babe ingxenye yemashi yango-1956. More still needs to be done. The women, they must be handled in the top position. The women, they must be put in the high ranks. We want to see women moving forward because we as old women, we didn't get that chance. But today we see our kids, they can do it because they go to school, they went, banayo yonkinto. So if they can start today and think about themselves that I'm a woman, no one can undermine me. I'm the woman. I can stand for myself. I can fight my battle. I can win the war. Let us to unite and to be together. Basilide siye phambili njengabo mama. Absolutely. We are advocating for women leadership all the way. We feel that women, they are ready, more than ready to take all the opportunities that we can have. You heard the Secretary General was saying that we are advocating for women to take executive positions because we've got competent and capable women. Our women are capacitated. They are eloquent, they are more educated. They actually 50, you can see to the petrol station now. You see old women who are pouring petrol there, which means we are ready to take over. Uphothule ngempumelelo uhambo lwakhe lwase-Angola uMengameli Cyril Ramaphosa lapho ebenengxoxo noMengameli wezwe uJoe Lourenco. Phakathi kwamaphuzu ababhunge ngawo emhlanganweni wabo udaba lobudlelwano bobambisana phakathi kweNingizimu Afrika kanye ne-Angola. uMengameli Ramaphosa uphinde wasebenzisa ithuba lomhlangano wakhe noLourenco ngokumazisa ngohlelo lukahulumeni wobumbano osekuyiwo lihola ukubuswa kwezwe eNingizimu Afrika. Baphinde badingida nangezithinto ezombusazwe emazweni ase-Afrika kanye nesimo sodlame oluqhubeka eDRC. Sisathi qhu ey'tolo kanti uMasibuye sizokuphathela udaba oluthi uMengameli we-EFF uJulius Malema uthi ukubulawa kukaMphahlela kwakuhleliwe ukusho lokhu ngesikhathi ethula inkulumo emngcwabeni kaMphahlela namhlanje. Sikubingelele uma ngaba usanda ngena. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uzicike ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Uma sibuyela odabeni lwethu esithele hamba phambili, uMengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthe abesifazane bangonyaka ka-1956 babe nesibindi esikhulu. uMengameli ukusho lokhu ngesikhathi ethula inkulumo yosuku emcimbini wokubungaza usuku lwabesifazane obanjelwe enkundleni yezemidlalo iDennis Nelly ePhofeda eNorthern Cape. And today we remember all the women of this province and from across South Africa who have played their important role in building our country. We salute their resilience and their dignity. Each year on Women's Day, we commemorate the historic march of more than 20,000 women who bravely marched to the Union Buildings in Pretoria on the 9th of August 1956 to protest against the extension of past laws to women.
And today, that is why we have this public holiday in commemoration and memory of those 20,000 women who came from all over South Africa. They were courageous, they were brave, and they were determined. And they stood in silence for 30 minutes once they had given their petitions to the then apartheid rulers. National Women's Day and the entire Women's Month provide an opportunity for us to reflect, to introspect, and to identify where our approaches to quality and justice have fallen short. To bring about women inclusion in the economy, it is our commitment, which we will do smilingly if necessary, angrily if necessary, and robustly if necessary, but we are committed to it. uPeggy Mafojana ongudadewabo kasomabhizinisi owabulawa uMakwena Mabusela Leshabane uthe imndeni kufanele lisukumele udlame olubhekiswe kwabesifazane ukuze kugwemeke ukuphuma kwesidumbu. uMabusela Leshabane wabulawa ngesihlungu 2020 ePolokwane eLimpopo, wabulawa kanye nozwakwabo uTibugo Mphuthi. Ukubulawa kaMakwena Mabusela Leshabane noTibugo Mphuthi kube ngesinye sezigameko okukhulunywe ngazo kakhulu eminyakeni emithathu edlule. Labo somabhizinisi bathuthula amadoda amane ngenkathi behlola indawo yebhizinisi. Ngenkathi iqhutshwa nokuqula icala enkantolo ephakeme ePolokwane, indodana kaMakwena Mabusela Leshabane uKokesi Mabusela uveza ukuthi umshado kaMawayo noStella Leshabane usukhungethwe izinqinamba. They still did not sleep in the same bedroom. My mother slept upstairs in the master bedroom and he slept downstairs in one of the guest bedrooms. Ubufakazi bukaKekesi buqinisekiswe nguPeggy Mafojana ongumuntu obesondelene noMabusela Leshabane. I would like them to know that GBV can be silent in a sense that as a family you are not able to realize that the marriage is not going that well that people can decide to want to attempt to kill each other. So now it is very important that we engage with our sisters and daughters. Uthi kusenzima emndenini wakhe ukuba wamukela ukuthi akasekho ngempela emhlabeni uMabusela Leshabane. It left the family very confused because we knew that Makwena was a peaceful person. She was working for the bank and then she had an events management company. Stanley Leshabane kanye nabanye abathatha abalahlwa amacala okubulala bazogwetshwa ngesonto elizayo. Inkantolo ephakeme eFree State inquma ukuthi kuzobe kuphambene nomthethosisekelo ukuqhubeka necala eliphathelene nenkohlakalo yegidi zamarandi ngodaba lweplazi Estina Frida Dairy Farm. Udaba lweplazi Estina lwaba sematheni ngeinsolo zokudliwa kwemali kahulumeni engu280 million wamarandi. Umehluleli wenkantolo ephakeme uSilvester Reinders udalule ukuthi phakathi kwezizathu zokuthi achithelele icala kungenxa ukuthi uhlangothi lombuso lwehlulekile ngokuhlinzeka ngemiqingo yamaphepha senkantolo nathi ekubonakala sengathi abakulungela ukuqulwa kwecala. Make the following order. 1. The matter is struck from the roll in respect of all the accused before court. 2. The matter may not be resumed or instituted de novo without the written instruction and authorization of either the National Director of Public Prosecutions, alternatively the Head Investigating Directorate of the National Prosecuting Authority, and in the further alternative, the Director of Public Prosecutions, Free State. I hand down my judgment. Izinsolo ngokubhubhudlwa kwemali engu280 million wamarandi eminyangweni wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya eFree State kwenzeka phakathi konyaka u2012 kuya ku2014. Phakathi kwabasolwa abaqavile kuleli cala kukhona nabayizikhulu zikahulumeni kanye nowayengamele umnyango ngaleso sikhathi umsebenzizwani kanjalo nezinkampani ezahlonzwa ngokuthi zinobudlelwane nabomndeni wakwaGupta ofunwa uthuli. Well, I must say that I was not part of the people who had applied for this matter to be struck off the roll, although I aligned myself with it. But I've always said right from the beginning
that as a South African citizen, I stay respecting the laws of this country. That is why in the first place, I was satisfied when I was arrested. Lezi insolo zokukhwabaniswa kwemali engu 280 million amarandi kukholakala ukuthi kwenzeka ngesikhathi umnyango wezolimo eFree State ufaka isigidi zamarandi uhlelweni lweplaza elikhiqiza ubisi eStina Friede Dairy Farm. Ubekwe endlini yakhe yokugcina elibuwa Khome Limpopo namhlanje obeyikhansela leEFF eAlexandra uMoshe Mphahlele. Umholi weEFF uJulius Malema uthi kubhlungu kakhulu ukuthi kuze kube manje akekho ngisho umsolo yedwa saboshiwe ngalokho. Amalungu omndeni, abangani, ubuholi beEFF kanye namalungu omphakathi aphume ngobuningi ukuyobeka lowo obeyikhansela leEFF eAlexandra uMoshe Mphahlele. Umphahlele udujulwe wabulawa ngesonto ngesikhathi ehambele izindawo ezakhelwe ukuba zihlala abantu. Kanti kuze kube imanje akukacaci ukuthi kwadubula amaphoyisa noma onogada benkampani ezimele. Umholi weEFF uJulius Malema uthi kubhlungu kakhulu ukuthi kuze kube imanje akekho ngisho umsolwa oyedwa seboshiwe. Under democratic South Africa, we still have our own children being killed with live ammunition. And Mphahlele was not killed during the protest. He was actually assassinated. Because if you follow the story, they waited for him to be isolated. When he moved away from his people to go and negotiate with the authorities, they shot him where they knew there will not be a witness. Today, no one has been arrested. Umalema ufuna kumiswe emsebenzini bonke abasebenzi ebebesendaweni yesigameko. But there are two things that must happen before I speak tomorrow. Those traffic cops who were there should be suspended, or else the really trouble must leave as the MMC of public safety. Because we cannot have one of our own killed when the MMC is our own, and there is no action taken against those who have killed one of our own. Umalema ufuna ubulungiswa ngokubulawa kukaMphahlela. Imndeni yabafundi abayisithupha bashona eMpumalanga lapho ibhasi lesikole lashaya isitimela seyimpahla ngaphandle kweMiddelburg iqedela amalungiselelo omngcwabo kanti bazongcwatshwa ngoMgqibelo. Undunankulu waseMpumalanga nezinye izikhulu zikahulumeni kulindeleke ukuba zibe khona emngcwabeni. Kuzohlonishwa kuphinde kukhunjulwa abantu abasha abadlule emhlabeni ngesikhathi ibhasi lesikole lishayisa isitimela sezimpahla ngaphandle kwaseMiddelburg eMpumalanga. Abathandiweyo balezingane bazwakalise ubhlungu obukhulu ngokudlula emhlabeni kwalezingane. Did things that no girl can ever do in sorts of education and exploring things. Nomfundo was a very diligent girl and she knew how to get things to go her way, and as an RCL I've truly lost a member because some of the things I can't do, but by her power she was able to do it, and right now I lost a member and I feel very sad because there are some things that I won't be able to do. I was one of the two classmates who are Dimpo and Snitantla. Dimpo is also known as Prudence. There were people who were jolly. Prudence was one person who you never had a dull moment with. Same as Snitantla. Snitantla, I have a lot to say about her because we were really close. When I first got to that school, I was close to the both of them. In 2022, we were close. It was just the three of us. Then we moved to grade 10 until now grade 11 until what happened. But we were really close. They were funny people. I enjoyed being there. Inkonzo yokuphelezela labafundi kulindeleke ukuba iqale ngehora lesishiyagalombili ekseni kusasa. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
Mbukeli sibeka lapha indaba zehora lokuqala siyabuya futhi ngehora lesikhombisa kusidlo. Sikushiya nemfanekiso yokubungaza usuku lwabesifazane. Umusa wenkosi ube nani nonke. Let's give them another round.